Hayi mina kuma 2000 angiliboni 2000 alizoshada. 2000 alicabanga. Hayi kakhulu. 2000 alicabanga. Silonke nobunandi. Sikhuluma technology, sikhuluma abantwana. Une out engicava bafethu. Out le ngiyacava. Yazi ukuthi ngiyacava. Manje mayibona le video izoyithuka. Yeah. I-out le mayikhuluma namantombazana. Ispanisi ChatGPT. Shade room. I-shade room. Ayizakhala ke lapha futhi. Yeah. Sikhale Angazi ukuthi le channel create ngubani oyenza kanjani. khona leya lapho soyitho ndoda. Ayayayay. Kwenzakalani? Yabo ile shade room. Ile nto le yama confession le ukuthi right confession whatever. Yabona le abantu abathanda ukuposta lapha ku WhatsApp baposta ilink bathi bani confession. Indaba iphuma lapha akusindabe incane. So i-shade room lena yalapha eJuzi mina ngibonile. Baposta ithombe zalabantwana ku Facebook nani. Mina ithombe ngisibonile ngibona ivideo yabo. Abantu bona isithombe Balalana but shade room because vele intsha yamanje labo vela ku Facebook upfukuthi izobalimaza lento yokuthi senze izinto for content and yenzeka lokukhawulisa ogele yabona lo mjita lo o-shade room yala eJuzi is either umjita ongatholi intombi sekafuna ukukhawulisa nabantombazane lawa amnqabayo angafuni sekafuna ukwakhawulisa athini lo ngizomthola ngiposta ini ithombe zakhe Umqondo okubhubhuza vele nje uyazi. Enomqondo phansi too much akuyona into ongahamba uyiqhinga ukuthi mina ngona into eso ngezinto eso because kuyafana ngokulimaza umunye umuntu cabanga masebenza enganeni yakho yonke cabanga ke masebenza ingane yakho Lo muntu angikholwa ukuthi unosisi mfethu. Ihamba phambili kuphi eSouth Africa. umhlaba wonke not South Africa. South Africa is just a small piece. so zama nje Sundowns igole Sundowns decline. Bese bona repair gol ya repair bese aziphi Dortmund. Yo, what up YouTube, back again with another banger, another episode. You know it, gents. Welcome to another exciting episode of the Max Podcast. Coming to you from the iconic Maypeg Lounge, where luxury meets mystery. I'm your favorite Max boy, Ghost Nadolo, joined to you by my co-partner. Don't forget where we're at, Maypeg Lodge. Guys, we're on it. I'm with my co-host. Where's it? Wela bafethu phethe gospel khona la bafethu chili boy chili sauce bafethu sauce yamawutwana shosho This is someone bro. Hayi bafethu niyaphila lapha. Yimlo salikasamba nobumnandi umdelikadeni. I-return ticket bafethu. Undumiso kwabantu abaningi abangazi ngani. Awe danko Ndumiso. Awe so chance as you know it, you can see the setup has changed. Guys, show the love. Yeah, the support. We at Maypeg Lounge. Wanna drop the details. Now my details our face. Now la. For bookings, parties, nanyazi nokukwenza ilufama party noma garage. Thola indawo nentswembu. Ipia konke kudayiswa la nibuye lana. So drop my details. Guys, there's a many promo code with Maliza additional discount with the Mass Podcast team. Yabona. So gents, what's up? Mnandi. What are your highlights, gents? Ghost boy. Hey, Highlights episode 9. What is the highlight, dog? The highlights go. How do you know? Sonke sibonile FIFA World Cup ngizangisho. FIFA Club World Cup. Yeah. Where the goal of the tournament aka repair. Sundowns futhi hamba phambili futhi. Hamba phambili like uyavuma noma ungavumi. Vele iqiniso lelo. Ihamba phambili kuphi eSouth Africa. Umhlaba wonke not South Africa. South Africa is just a small piece. So zama nje Sundowns igole Sundowns decline. Bese bona repair gol ya repair bese aziphi Dortmund. So do you think that's the goal of the tournament? Yo, no. Never. Kama ivotiwe le goal. What do you think? Goal number 2 in the final. Full pump. Danko.
The best goal. Wazi uPalmer nebeka place ibhola enethi. Exactly, that's the best goal. That's the best goal. No, Ribeiro mfethu usuke naleseta. Okay, another best goal. Reece James, free kick, straight, direct. Uthi ngali goal leliyana. Mfethu leliya elika Ribeiro is solo effort. Reece James has a free kick. Kujwayelekile sana for but from this point lapho Ribeiro asuke khona. No ways, guys, no ways. No, maybe because he supported Sundowns. No, we supported Sundowns. Yeah, Sundowns. Thina ithi sihamba sabuya nenkanyiza. Why ukuthula ngesibhakabhake thina sibuke beach. Orlando Pirates, and it's the first team to stay South Africa. Yeah. Hayi, Ngiyayizwa leyo nto, ngiyayizwa kodwa ke Sundowns futhi ihamba phambili. Ayikho team yomphambili ngeSundowns. Team yokuqala nxa ukubaba iBetway trophy la eMzansi. akunandawo angithi Yeah. isizini yaqala manje. So nje yona iChiefs ingawina. Ufuna ukubona? Iwinile Nedbank Cup. Yazi Nedbank Uthini? bawinning offside. Yeah, offside. Wena No, ungazi offside, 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 ungazi offside, wena yazi offside. Urefula benimtheni. No. Okay, why is it this time sekuyini manje ngikhuluma? Elikhuluma kabi. Okay, mtshela Nayidla Chiefs Senyuka. Calling Black Label Cup. Nayidla Chiefs ngama offside namanye amagula enayirobha ngawo. Okay, wait. Nasidla But kuDabi now- nasalisa kuloko. Sashay Pirates kuloko. Mara iChiefs ikayithisile ukuthi compete Sundowns. You can't compete even now Pirates kahle. Phela bayazi nabo ukuthi basazosaparisha. Chiefs iyona team enkulu la eMzansi. No, sengisho inkulu ngama-trophy angisho nina mani bala ama-trophy eChiefs bala ama-trophy abakudala. Sadlala mhlawumbe abantu wena ongabazi nawo. But still history team. Angithi nawe la ukhuluma ngeSundowns. Awukhulumi ngoRibeiro nobani noshalulile no yeah. Ukhuluma ngeSundowns. La Wona istar wathi sibe lisithola ongakasupport neSundowns. wa support la. Wasupporta lapho la ongakwazi ukuthi kuyini. Abantu abaningi baqala ukusupport Sundowns 2016. Yeah. uSundowns la seshaya khona kakhulu. And nawe Wosamncane le ngisathi khona I'm sure support iChiefs ungakaboni Sundowns thatha isikhathi. awuqonde naro Alright. iChiefs mina ngikholwe niyazi iChiefs because athi ngiyoshabalala ngisho from 2010. Ile yi-blow up ukuthi ngesimanzi. Yeah, yabona that goal. That can be goal of the tournament. Ngiyaripira mfethu. Okay, yeah. That year na we goal of the year. Goal of the tournament. Bekuthenga lesankathi. Okay, equal yabona le nika Van Persie. You remember Van Persie diving header? Yeah. Versus uSimphiwe Chabalala lezothi ithi yakhona. No Ribeiro lo manje. Simphiwe Chabalala. Awusimpiwe shabalala gawo. Shayiko yabona bashani shayinsimbi. Unento ukuthi Ribeiro next. Kodwa mfethu ngibone India goal kaRibeiro noma ngibona mhlawumbe Ibale mfana. mfethu. Ufukhuma ngani ka? Ribeiro lezo zinto vele akusinto obungamkhalela ukuthi ayenze. Umuntu vele waseBrazil Oyezaziyo lezo zinto. ozaziyo lezo zinto and udlala against oDortmund abantu vele abazaziyo nabo. So lezi zinto kade zenza la kuBetway Premier. And lento le wayenza ukuthi kuChiefs kuEloftus abasesishaya 1-0. Ile goal yani. Yabona indaba yebhola vele ngiyazi ngiyazi bedonsa ufuna ukuzidonsa inkani Ngiyamlimaza le ndaba yeChiefs. Wadlala bona Ya lapho nalapho. udlala iposition Right back. wona Ala mina ibhola ish naba bemabilo kungu6 kahle kahle 6 kungu6 abene backup yami number 5 imember that minqatha la Wonke. okay uthi kubalele a specific center back right back striker na attacking midfield. Manje wayekelana ukudlala ibhola. Eish mfethu kanti Indaba kuze yini? yini la inkinga ekhona la namzansi Africa mawafika uma20 awukangena ku-professional football lokhu usadlala esikwakweni. thank you Premier League wa 16 17 uyashisa uyamali manje. Khona le ntwana le sayino Liverpool unyoni. Hayi nasikhulume lapha. Umntwana encane. Exactly why is not like ini kahle kahle. I support ini. Mara khona le ntwana le white boy le
Emily Whiteboy incane yantwana mara seyingena ku-first 11 e-Cape Town City. Hayi madoda, hayi bona ibhola le. La eMzansi ka I feel like lana kusibana imali yakho nokuthi wena wazi ba Yeah, connection. ngoba ukhona umuntu omnandi umbona ukuthi lo muntu omnandi mara bampromote. Yeah, kunjalo. Yayibona leyo nto. Mara agents But not- yeah. Zama something different guys. Angazi manje iwonile. Into eshisa itrendayo manje. Shade room. Yazi. The shade room. Shade room. I-shade room. Shade room. Ayizakhala ke lapha futhi. Yeah. Sikhale Angazi ukuthi le channel create ngubani oyenza khona kanjani. leya lapho soyitho ndoda. Ay. Kwenzakalani? Yabona ile shade room ile nto le yama confession le ukuthi write your confession whatever. Yabona le abantu abathanda ukuposta lapha ku WhatsApp bapost link bathi bani confession indawo iphuma lapha akusindawo incane. So i-shade room nena yalapha eJuzi mina ngiyibonile. Baposta iy'thombe zalabantwana be-Facebook nani. Mina ithombe engisibonile bangibona iviyo yabo. Abantu bona isithombe. Balalana ndothi. Bangapostela kumuntu. Kufana nokuthi intombi yakho mhlawumbe uwenza ivideo na usinikeze thina sifeke lapha kushinga. Wonke umuntu sekanibona ke manje ukuthi ngishizila kanjani. Yeah. Wona what your take on that? Do you think ukuthi umqondo omuhle lo ukuthi abantu bayenze leyo nto ba because cabanga ngomunye umuntu wosamantombazane for wes. Cabanga mase ka postiwe lapha. Mase ka hamba estradini ukuthi ulimele lo muntu. Entombi yasinkanjalo abantu abayikhona. Nginje mina bangayibona isave. Izinto ngizomisa nentombazane yabo. 2-3 makakhohlwa nganye ngipost. Yebo lo nto. Imlimaza yini self esteem yakhe. So now what's your take on that? Na leyo nto iyabheda mfethu. Angeke ngiyipromote mina angeke thi mhlawumbe ngizolala nentombi yami. Ushaya video. Ilungile igrand njani? Ushaya ama video. Yeah, i-video i-radio. Away, just no worry. Ngicabanga Yeah. Mhlawumbe ngiyalala ke nentombi yami manje. shaya video yafana. I-video there's no problem. No problem. Ukuthi but mayizohlala phakathi kwethu about 2. Angeke ihlale. Obviously noma out uzosiqanisa neza ama out. Uthi mfethu Yeah. uphile lengane. I can show you as out yami ne. Yeah. But hayi ukuthi ngikunike i-video. Okay, bheka. Ngakhipha ifone ngikubonisa ngithi nayi le yangane liyaphela buka. Kwenzeka kanje. Ukuthi manje ngikunike leya video uzoyiposta naye manje useyabona ukuthi ish ngicela umhlaba wonke. No. Izinto right. Okay, ngama-out manje sixabane manje so mina ngiyazi i-password yefoni yakho obviously ngizothi kha password ngiyayidilitha kuyo mina senginayo yabo qeda lapha ngiyayithumela komunye umuntu iyenzakala kanjalo that's why Enwezeka lokukhawulisa okay yabona lo mjita lo o-shade room yala eJuzi is either umjita ongatholi intombi sekafuna ukukhawulisa nabantombazane lawa amncabayo angafuni sekafuna ukwakhawulisa athini lo ngizomthola ngiposta ini ithombe zakhe Umqondo okubhubhuza vele nje uyazi. enomqondo phansi too much akuyona into ongahamba uyiqhinga ngakuthi mina ngona into eso ngezinto eso because kuyafana ngokulimaza umunye umuntu cabanga masebenza enganeni yakho leyo nto cabanga nje masebenza ingane yakho Nah, lo muntu angikhona ukuthi unosisi mfethu. Noyazi abanye abantu futhi they bayenza noma yini for fame. So if lo muntu mhlawumbe kuthiwa mina ngilale nosisi wakhe bese ngihamba nginika i-video. Do you think uzoyipost? uzoyipost Mara if nobuthi ama-rumors akhona. uzwile umbuzo Umbuzo wami uzwini. Mina ngilale nosisi wakhe lo muntu umnikazi we. Yeah. Bese ngimnika i-video. Uzoyipost. uzoyiposta na So kuya ukuthi mina kubona so kuya ukuthi sisi wakhe okanjani mhlawumbe i-distant or kanjani. Yabona lo. Mawusisi usondelene. umna wakho mhlawumbe umna wakho manje Mina even on shade room. wona ngumnikazi weshedroom kahle kahle wena ukahle wena nguwe umnikazi weshedroom Nami ngiyamsola. umtholile wafela umnikazi Hayi. Bese ningangifaki lapho ningangifaki lapho. Wazi nokuthi khona eseJozi khona eseSoweto. Amarese sothi ndoda kuyashiwa ndoda. Hayi. Khona le i-confession engibonile kahle. Isn't so cow. If you're owning your shedroom, guys, please
pull up to the podcast siyafaka imask Faka imask, ukhulume indaba zakho just zonke. ngiyoshisela ibasela wonke umuntu as long une-evidence yokuthi ngimnikazi we-shade room asingeke sikuveze ukuthi ungubani So- like ucane uzothi hayi mina umjite akumazi ezirumba umjite singazwani naye mara ngeke simusho ngeke simusho Okay, sidlule ke. tshena la azicabanga ubani ungamusho wamhlabele ngaphansi wamhlabe eqolo mase efuna ukuthisisa umembo wakhe shap ngiyakuzwa mara lento mina mina into against yona ukuthi mina mangingana nomuntu wami shoot TV shusela livi shusela ba ivideo content for real Uthela thini? thina hayi wafethu phela imaster mayibukela manje mara ufuna ukuboleka yakho hayi baba Ungcono mfethu yazi kuthiwa mhlambe buke yami ya mhlambe ikhona phela lezo ikanzi ukuxakeka mfethu. so ngishizile kaya shayile eyakho Cabanga ukuxakeka una data la ukhona kuna wifi uzosearcha kanjani? Yabo iproblem ke le. eliya inkinga esibhekana nayo singama out Yasibaningi. nabafuna ukusho ukuthi wena konvele ngutshela ka wena thola straight yenza le nto le namara ufuna hayi yamvilo ndoda mina ivilo kawayi ngathi ivilo hayi ivilo ndoda isuke yazi ibuye ihluphe phambili ngefuture because cabanga mase uzotrendela leyo nto leyo phela yazi ukuthi i-internet ayikhohlwa noma usungumkhulu yonke into lezo hlezi khona But angithi mayikuwe awipost. like mase unayo iphone ama chances ukuthi iposteke iye komunye umuntu amore because usibuza ukuthi laba bavela ku shade room iye kanjani yazi yafika kulezana nomuntu oyiposta Hayi. Because- Wena cha lalela mfethu. Mina njengawe yeah thiwa mhlawumbe una ivideo nentombi yakho nidavazana unganginika yini ivideo yakho? hayi ngeke mina ngamane ngikubonise mhlawumbe Yeah. Yabo? ubonise. So yeah, Yo, ngono ngikhiphe uyibone. Kunokuthi mhlawumbe yabo because cabanga okay masisi ke ngibhebhele okay ngidlele ngane okade sobathathu siyifu and aningibelieve ukuthi ngidlile le ngane and ngenze video la uvese kwami njani ngiboni sebafethu akuyena lo yimi lo ngiyambamba kaso Yeah. ngiyambamba kayibona le Yeah. into kanjani and then likhona likhona ilanga elokuthi mhlawumbe ifoni yami ngishiyekini seniyazi password mhlawumbe sesubudlibelani bethu ubuqinile sobu strong or omunye umuntu ayithole leyo video ayithumele njengobani? Wena or intombazane nathumela abangani bayo you are responsible for the video. no siyithu phela bese Ayikho uma kuyintombazane ethumela abangani bayo then it's fine because mina ke anginacala la. Into ezovela vele izinqa zami ezimnyama. Into ezoba buhlungu kimi le ukuthi phela manje abantu sebeveza lokho. marelo yakho le nto kai la vele uzithathe ezimjida uma uyifuna le shanjisi Yabo mina ezungijida mawuzongiposta hayi. Amangijida mfethu yazi uduma wena kahle kahle uyaduma. Abantu abanayo into okugxeka. ngawe zomjini Yeah. Intombazane cabanga mfethu isiyabonakala intombi yakho nje. Thathi ngithi intombi yakho. Ngathini wena usubona intombi yakho ipostiwe. or Nawe mhlawumbe mhlawumbe kuleli nawe ke futhi postiwe. Wena ngeke ube nankinga ukuthi ayisengiyabonakala ngibhebhale but wena ezi out sishayelana izandla sithi bafethu nimbonile lapha futhi hayi out marukele futhi yamlimaza lento because Yeah. ibiyinimaza futhi for in future lo mjida lo uzomshaya because cabanga namozo ushada ingane bathi wena beyitrain angeke asashada lo muntu. no asisho nawazi find out after years ukuthi hayi phela umntwana lo usekavele kuphi uvele entweni ezinjani go shade room because vele intsha yamanje labo vela ku Facebook upfuku izobalimaza lento yokuthi senze izinto for content Hayi mina kuma 2000 angiliboni 2000 alizoshada. wena ucabanga ukuthi ade beyenza kanjalo that generation from 18 to 19 ade bengayisho like the same thing abakudala ukuthi okay le generation ngeke ihlale because now it's another generation another century Yeah ne? manje kuma 2000 kusokuqala ama generation Aish. sokuqala ama generation out nje kunentwana lezi ezizalwa manje lezi sezibuye generation yitho baba bazo
ngizalwe from the 90s from the 90s ngingambali uma-2K Mara abama-90s mina in my own view ngicabanga ukuthi bebazenza izinto ezokubheda ezisinakho yeah bebengenawo amafoni ukuthi ukurekhod ngalezo insuku vele amafoni ifoni ungakhumbula kahle ukhula i-BlackBerry khona kunaleyo Nokia lo ubantu abasho kodwa but uwonile nakosport lo Nokia lo yakubonile ukukhombeka sosuku ndoda wona awazi those are the days baba uNokia lo uthi no Those were the lo days. umbamba kanje lo lawa malanga bemnani and futhi mawuthatha ukubheka abantu bama-90s nama-80s bebengenawo lo mqondo wama-2000 yeah technology see technology baba siye even if i-technology ibiphezulu lapha but umqondo walaba bantu nguthatha ngathi yabona bayazi ukuthi bacabanga kanjani 2000 alicabanga hayi kakhulu 2000 alicabanga Silongu nobunanzi. sikhuluma technology sikhuluma abantwana Yeah. out engiyicava bafethu out le ngiyicava yazazi ukuthi ngiyicava manje mayibona le video izoyithuka Yeah. i-out le mayikhuluma namantombazane ispanisa i-ChatGPT eish ucabangani manje soma ngitestit okay I-right, ngitshelo mara le out, mana ima kancane ngiqedisa isitori Oh, sami right. ngithi hi okay lethe hello Mala nama ethi hello friend what are you doing avela athi copy and paste ChatGPT answer copy and paste aye nga hayi kubheda lo futhi so umbhedo vele lona yini Mara mina Please, awusilinga guys comment kuphela. what do you think when people use Mina ChatGPT okay awuthi ngimvikele Umvikele lo. asike sikuzo umjitha lo i-ChatGPT yakhala ukuthi isize yayibona leyo nto ngifuna ukuzwisisa kahle nginokhuluma kuma awuthi i-ChatGPT yakhala ukuthi isize singabantu uyabona leyo nto emsebenzini enjalo because sonke singamajita sinaso leso skill esifanayo omunye umuntu akanaso leso skill sokukhuluma nabo gel omunye umuntu akanaso leso skill sokunjani soku-approach ugel sihlukile singabantu omunye umuntu unaso skill sokulanda ugel mara ukuthi akhuluma athini akakwazi umjida akaze ayishayini zabo angeke akaze ayishayini zabo mawukuthi awukwazi isitabani phela leso isabane wena Kwazi ukukhuluma nentombazane. wena utabane ngoba ChatGPT wena GPT ngeke ChatGPT shethu mina akazi amajita esibanisayo okay sekuthiwa manje uhlangana nentombazane la yinhle yeah akumajida side yinhle intombazane futhi siqu yeah itekiza ngophamalathi ufuna ukuyishela uzoyishela kanjani-ke ngobujwabu awunale ChatGPT esandini sakho nimele ufenile dende yazi ukuthi singama-out vele ikhona amagama asekhanda ovele nawo because bathi if ungakwazi ukuyikhulumela engakwazi ukukhuluma angeke idle yayibona leyo nto if ungakwazi ukukhulumela ngekudla manje Or if unga- i-ChatGPT izokudlisa yini yo mfethu Angeke. uzombona live manje nangu la kufikile uzowenza kanjani uzokwenza kanjani angeke udle nge-ChatGPT Sure ka so? awuqine enhlathini ngiyakutshela mina uyayikhama strong strong okay mana guys amajita siyekeni lento ChatGPT uzwile na seke wena ngisho wena umbhekile wena yeke leyo nto ithi imana mana side out mana sibuze wani lokhu nama audience ngemva sibuze wani hello ngobuza something what do you think about umjida let's say ngiyakutexta angithi but I'm using ChatGPT ukuphendula imibuzo yakho nengibuza yona ngithi manje ngiyakutexta manje nenumber yakho ngiyakutexta wena mangiphendula ngisebenzisa ChatGPT so ngithatha ama-answer akho ngiyakhopha ngiyapaste ngiwasa ku-ChatGPT then ngiwabisela back ku-chatlet so whatever mina ngiphendula yona is from ChatGPT not from my heart wena uthini ngakho ngifuna nje just your opinion on ugayi onjalo creative akakho creative kumele ayenzeni atshintsheni on this issue le-ChatGPT mina mfethu ngiyabasupporta lawo majisa la majisa awethu awasupport mina ngisho endoda wona masiphanisa i-ChatGPT qhubeka uyispanise into yakho cause vele uyazi ukuthi iyaglisa as long iglisa into uyisebenzise but mina ngine-message eyi-one kulowo muntu yeah odla kudala usho kaso inyama ye-software ithola kudala uthini nangalento mina mthatha like mina guys mina shuthi umjida Yenza- onjalo mina angimthathe. angeke ngimthathe mfethu ngeke umnandi mina ngoba kazi isitori sakhe yofuna ukusenza i-AI throughout so sesendlini la ney'ngane masenze njani ChatGPT ngiza kanjani ukuthi ngibabuma mazi amnikeze impendulo i-ChatGPT akutshela yona qala ubambe i-waste qala ubambe la ukuthi ube ngala mese ugcina la enkomeni nithi uyabona
Kodwa-ke bafethu mina ngiwasoli nalawo ma-cheats mfethu ngoba singama-out sidla nge-strategies different. Bakhona abantu abadla ngemali. Imali ingcono. Imali ingcono. No, yazi why ingcono imali? Cause sesijwayela vele kunama-cheat adla ngemali. Iqala abantu beqala But ingcono ngoba phela akadli ngemali kuphela uyakwazi ukukhuluma lowo muntu. Angeke avesana akhiphe imali intombazane easy. Yabo? Uzobe ekhulume nayo ukuspenda ke sekubuye ukuthi should mangifuna ikhekhe ngile dizi. Ayabuza bafu. Awusho And vele injalo vele lena. Machita mawukuthi uyayithatha ingane uyivalele mase uyikhiphe nje kubo ungayithenga ngisho ikota R15 wrong. Yeah, input. so niyamuzwa mfethu uthi mawuletha ingane kini umele uyithengele something. Yeah, sithawu. Mara warifu mina ngimlethile ngithi ngaqala ngayothenga and then wangishaya isandla wangishayisa. Ngisolva kanjani mina? Angishaya isandla baba ngwehlekile lapho. Yeah, uhlulekile na. Yeah. So ngisho isitele sakho siwiki. Uno guy othi mayikhuluma nontombi, uthatha inamba yentombi. Akakhona ukukhuluma naye. So wena mangikhuluma nawe uzothi hi. Then ama answer wonke onginikeza wona ngwafaka ku ChatGPT. Yabo? So ngicabanga no. So mina ngikhuluma nawe. Yabo? Uthi hi hello ngiyakuthanda kanjani yabo? Then ama answer lana ngafaka ku ChatGPT and then impendulo yami evela kimi evela ku ChatGPT. Angithi yazi ChatGPT. Yeah, so ucabanga kanjani ngogayi onjalo? Umcabangelani ugayi onjalo uthi ucreative na ungamthanda wena angithi awazi impendulo zakhe ukuthi zivelaphi. Wena ungamthanda? Uthi ngayi. Ngikhuluma ukuthi nayi mic la. Khulumela phela la. Soniti. Ya, ngeke ngimthanda. Because uwela la. Ngeke isathu isathu. Ngathi ngamthanda. Akakwazi ukukhuluma ngizothanda kanjani ukuhamba. Ngokusebenzisa AI uphendula yini? No, nayi yabona. 3 abantu. 3 yeah mina nomjita ngiyamsupport yazi. Because isingama-cheat akukhona ama-cheat angakwazi ukho. So that's a way yokuthi abe creative intombazane. Kodwa intombazane uyayifuna kodwa akakwazi ukuyikhulumela. No, singamajita amajita awafani. Mina nomjita ngiyamsupport. Angeke ngihlale ngamsupport because indlela asifana nalifana nomjita odla imali. So ngicela ukubuza angithi uzomsaba. Yeah. So uyangifuna so sizothandana kanjani umsaba? Uzobe lokhu uthumela mase siyathandana. No. Inkinga mina into ngiyibona ukuthi right mara inkinga isuke ibekuthini mase si2 eroomini yabona lokho yikho la umkhiza azoba nenkinga khona because uzoba singasawazi ukuthi ayenzeni xa Yeah, vele ngoba uyasaba vele. Yeah, from uqaleni nje yesaba. yona ngaleyo ndlela so Manje sengiyaxakeka. yeah Lo mjida uzobe ithole kanjani? uyayibona leyo nto Sithola kanjani inamba? Exact out. Ngithumela inamba kaGelilwane ngiyamfuna naye sethwele inamba. okay that kumele isuke kuthini Mawuzoyithola emntwini vele hayi. Yeah, angithi umuntu uzoyicela komunye umuntu awuzuyicela ngoba uzothumela vele angeke uzungilande mina straight. Yabo? inkinga vele isuke iqale kuthini mawe out ufuna namuntu umlande uyothatha inamba yakhe Thank you. And then stop using ChatGPT. Wena ucela ukubuza into eyi-one. yeah Angeke uthi umjida awukazi ucela inamba. Yako. Yane? Sabo. Angeke uthi awukazi ucela inamba komunye umjida. Ne? Angithi uke wayicela inamba komunye umjida. ngingacela khona So ngicela ungitshele. Wake waphasa yini kulawo manamba wacela emajideni? yeah the recent one yamanje ngiphasile ku-TV Post editing guys. Post editing guys. no yazi why ngiphasile awuthi ngichaze isizathu engichazile so khona lo mntwana lo Now, gents, before Gospel has the story sakhe, guys, don't forget we're at Manback Lodge. Ngali funa uyi paste or book it for more events or functions, guys. Please. So jikeli link la. Link number ngithola la. Ngingavosta ama parties in my garage, guys. Garage, basements, phandle. Guys, bendana, it's fresh, mnandi. So until after the break Gospel has the story sakhe ukuthi why support umjida lo osebenza ChatGPT. Uthi shela amantombazane. Eish. Ayabheda le nto. We're back again from the break. We told you guys, Manback Lodge. If you wanna book the place for my function, your birthday parties, your wara, you know the vibe, the pajama parties, nan. Nizalana guys, just holler them up.
ayinamba laphaya inamba sifaya ngathi la khona wona la ngala la sifaya la bani phansi. nansi number la fire copper guys top place top notch don't forget Maybank Lounge post kusendaweni yakho Sengiyobuya ngidlule leyo ndaba sengiyikhuluma kwelinye ilanga leyo ndaba. Yabona leyo nto Ngixoxe angizala yini. ngizobe ngixoxe leyo ndaba. Sengitshela bro abafazi yamazi kodwa khona. Ayisho nje abazazi. ya mashkarmai Tshele ukuthi wena uyasaba umama sihlawumbe. Cha mfethu qedwe. So ngithi wena abafazi uyabasha noma cha. Usho ukuthini ukuthi abafazi nabantu? No ngisho Phela ukuthi umfazi omamasi. Yabona. Uyayithenga. Uthi uyayithola noma uyahamba uyothenga lapha echicken. Oh hayi. Ekona isikhathi sokuxakeka siba khona futhi yabo. Kodwa ke angazi ngithi ngithenge ngingathenga noma kukwenze njani. Masuxakekile nawe uyazi ukuthi ngiyazi nonke nini So wena kunalapho uthi wena mase uxakekile uyakhona ukuthi uyazi ukuthi lo mntana lo uzokushayisa vele noma uxakekile. phela hayi njalo kwesinye isikhathi uyabhampa uthi uyobona ukuthi manje enye indlela esekho. Mfethu Enye indlela esekho sekuyokhama. mina ndoda ngiyazi umbhebheni ndoda indoda emododa coba ngane video yakho ukunzimeleza ku podcast yazi ngiyazi khona i-hours kanje ndoda Mangifuni. khona lo mjitsa lo ombiza ngonkondla ka Facebook lo mjitsa ndoda ushaya ivideo nje ephepha ku Facebook phezulu kokela poster baba poster baba Hayi yabona into engiyenza. coba ngane yiyo la o change o shade room but lena ngisho ayikho kushade room yani public ngane uvaleka uzenzele yena akusi ukuthi uthengisi yini isithengele uzenzele yena ngabona ayi mara nkosi ezinokubona abanye abantwana laba ku Facebook mara yazi le nto lena bayiposta lapha mfethu yazi babona guys imsegeni manje ufuna umbona podcast hayi abantwana ka babhizi babombane emotweni bayashuthwa abanye ka badako baze bayigaqele bayashuthwa Amsangani phela. ayibona le nto ukuthi iyabheda nje Iyabheda ayikho nje leyo nto hayi khona hayi Ngisho khona ngathiwa abafazi bona labo ngiyababana. yeah Zona lezo ntombi engithiwa mhlambe ngingaba nazo empilweni hayi angicabanga nje nokuthi mhlambe khona i-ex leyo. so nihlukane kanjani ne-ex yakho le previously Eish uthi nawe yazi indaba zokunsizwa ipheli. so ujetho nomchitela Cha phela nami bengekho ngedwa kulowo mkhakha. Mhlambe naye ubeshitha naye lapho ekhona ngaza lo mhlaba esiphila kuwo mfethu angekusathemba lutho. amina ngitsemo mina guys mina ngizathi Angekusathemba lutho impela nami ayi ngangibona impela ukuthi cause Lapho. utholile manje ini unayo intombi bona manje. una into manje manje lutho yazi ukuthini mina advice engayinikeza ngabantu ukuthi intombi ayidingeki kulezi nsuku mina ube nomuntu owaziyo ukuthi mawuxakekile uthi 1 2 yo ndoda intombi ayikhosti Njengensizwe uyabona ke mina ngizokutshela anginayo intombi yabo. Nginaloko vele amakati lawo ukuthi ukuthi mawukhuluma naye mahlangana lelo kade mfethu ukuthi yabona. Hayi kodwa ke mfana ngithi intombi yadingeka mfana. lalikhona mara inkinga ukuthi if ube nentombi wrong ekwenza uspende yabona Hayi phela nawe njengensizwe mfethu umayazi ukuthi awusebenzi ngispendani ngoba uyazi. spenda lawo masento nawo nawothula into wrong lena guys uspendelani uma 1000 uma 1.5 wena awukazi uspend mina yeah okay mina kuspend ngingagcina gaga manje sengenza izinto zami baba rona before look empini okay awuthi Mina komama yabona kubo bonke omama abazobuka noma ngisazobashela mhlambe noma mhlambe ngeke ngaba nabo. yeah Ayisifiso sami vele ngangifisa ukwenza ngenza okungangamandla ami. Ngenza okungangamandla ami. Ayi angeke ngikwazi mfowethu ukuthi ngizokukhipha. Yabona la eMaya Lounge la ayish emfana nje ziyadzadza la. Yabo kodwa phela amandla ami engavumi ukusize la. Ayikho into engizoyenza so ngena lapha ezozweni lami sithenga drink sithenga Inkinga- emarket. Yabona nawe ubo understand phela kwesinye isikhathi. uthi yakomela Ngiyafisa kona ukukwenzela kodwa phela amandla ami awafiki lapho. Wena mawufuna okungaphekwa lokho ngcono ungitshele kunokuthi sengizwa kuthiwa ihleli nale yankunzi leya yena beyikuthengela futhi ebona. but uyama ngingathi ngihlezi ngiyibuza lo mbuzo lo ukuthi
why intombazane asisibone ujona nentombazane or mina ngijona nentombazane angishiye ayemntini onemali abangani bakhe umndeni wakhe abantu abaseduze bazomtshela ukuthini wenze kahle wenze isinqumo esiqondile ngoba lapha uzincindezela but makuyimi mina sengisebenzile ngaba right nginaye sengichoose ukuthi ayi lo mntwana lo angisamfuna akasekho yini taste yami yeah singifuna abantwana abanjani abangcono sebathi mina nginjani ngixoki ngiphiqiphiqi why leyo nto injalo angazi noma uyawuzwa mhlawumbe umuzwa ayisingesikhathi umuntu futhi usuke edlela umoya ukuthanda ngoba usunemali usunezinto zakho ngisho ukuthi mina wena mase umjikela ngaleso sikhathi usebona ngazathi manje umuntu omuhle yena makakujikela into right wayengayiboni yonke lento nkathi ihamba wena ungenalutho angithi wayibona ukuthi awunalutho ngoba phela manje usunako sesubonakala njengenja ke phela manje ngoba phela usuyabonakala usunemali angini kathi ungenamali bungabonakala bungelutho bengakucabangi nje ukucabanga ngibona leyo nto ngoba manje usu right hayi siyabona ukuthi impela insizwa ke leya mangangena kule yapholo lakhe ngihlale kulo ya2 room wakhe hayi wara la manje amaphola sithena abafazi competition elapho too much ndoda angizoyithenga nami imoto bana Ucabangani future plans for the podcast? Yeah, ngisho bona bafethu this 23 isisithole venue grand sisohlala sibe street kuna la manifuna ukubhuka lapha for ama party ezimujidashile ukuthi anything ufuna ukubhuka nenge ukubhukile ama balcony kenze izinto ama balcony sikhathele ngo 2 room lapho manje sinusa lapha manje into zakuma partyweni mfethu sesiminyene manje sesiminyene manje lapha kwa sebesehlisa ivolume thani ngarasi you must stand uzosqosha lapha mfethu akekho uma stand over indawo eqondile indawo enhle so ngisho niyazi view ileke yaphuma lapha lo ushi dreamt about it I'm sure nibone le view le mara siyabonga uthando le siyabonga yonke into enisenzile yona ama subscribers so abona wonke into Obathe subscribe kayo as ba like ba share ba like just share and subscribe bafowethu mina nathanda ukubuka izinto nibuke mahala la siya subscribe siya like siya share mothanda ukushare link ikhona la inamba ikhona la yonke into right la uze la emaya lonto uzojabula uzophuza kamnandi baba asifune ukuxakeka lapha emkhukhwini wakho lapha yabo sifuna ukujabula nje kahle kube mnandi bona yonke into ibe right indawo yatholakala bafowethu ama podcast uma ufuna ukuza la inamba ikhona link ikhona yonke into right lapha kwa YouTube ya subscribe ya like danko ya follow futhi makuthiwa ya follow TikTok sikhona yonke indawo so the Max podcast guys post ngibashaka out bafethu seyivala manje ivala ingospel bafethu chili boy bafethu chili sauce bafethu sauce yamawutwana uyena i1 fethu the one and only bafethu from the Max podcast bafethu ngihamba nobani awubavalelisi bafethu yebo ke bafowethu kusewuye lo no return ticket umdelikadeli salika samba nobomnandi ikhehla lingakadeni umfana akuthandekayo lo umbuka nje nawe mawuyithandela mina ubongifollow lapha ku TikTok mama so ngaphala kuma comment sections kungeza abantu zama number 1 bazosheshisa abafowethu ngiyabathemba futhi bakuthela kuma TikTok TikTok mfowethu uyangithola ngo return ticket straight return umqwaba umdelikadeli TikTok danko straight akekho enye indawo ngitholakala ku TikTok kuphela Max Hey y'all, come look at this. Podcast la eMaya Lounge kumnandi la danko fetch you know the vibe you know the banger we're out issue if you wanna come to the podcast guys just leave a comment like and share you leave a comment down in the description we're gonna send you a link then you're gonna talk to us guys siyayenza lento siyayipush nje uchile utowini uchilane usosema utwana danko awe danko gents